Ngiyanibingelela madodana egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Bingelela baba noma Msokhela. Sithokoza ukuba sinyathele kulamagceke. Ngaphambi kokuba sibusise lo msebenzi omkhulu kangaka. Kunamazwi abuye enhlizweni yami encwadi kaJakobe. Isahluko sesibili. Angizukuyifunda ngoba lapha ngiphethe okwesingisi kodwa ikhuluma ngokukholwa. Ihambe ithi ukukholwa okungenayo imisebenzi kufile. Ayisho ukuthi ifuneka sigijime siye emsebenzini singakaqali ukukholwa. Kodwa ithi okuyiwona ama-fruit okukholwa abonakala ngemsebenzi. Themba niyangizwa lapho. Amen. Ngoba bakhona abantu abathi bengakaze baqale ekukholweni bese bevika ngemsebenzi. Bacabanga sengathi imisebenzi izothatha indawo yokukholwa. Akakhulumi ngemsebenzi ethatha indawo yokukholwa. Kodwa uthi uma uzothi uyakholwa kungabikho izinto eziphathekayo ezibonakalayo uzenzileyo. Hayi ngoba uzokhomba zona uthi ngenza ukuthi ngoba akuhambi ngezinto esizenzileyo. Kuhamba ngokuthi ubudlelwane bethu noNkulunkulu kuthini. Ngakho ke ngithi madodana ezinye zezimpawu zokukholwa lena enibona lo msebenzi ongaka eniubonakalisileyo ukuthi uma kuzothiwa kukhona amadodana esheshi kodwa kungabonakali imisebenzi ebonakala la edlula khona amadodana. Niyabona njengamanje njoba nidlula lapha eSt Christopher kusala umzila kuyothi wedlule lapha madodana ofuna ukubuza ukuthi nithini adlulephi kuthiwa wozobona lapha kuhlala khona ubaba noma Msokhela. Yini umzila lowo osale ushiwa ngamadodana ngemuva kanjalo nebandla laseSt Christopher. Ngoba uma sizokwenza ukukholwa kwethu kungezukubonakala la sihamba khona sisadlala bantakwethu. Fundani iBhayibheli nilifundisise. Nibone kahle ukuthi uJesu yini ayeyenza. Wayenzani uJesu? Wayengakhulumi nje ngomlomo kuphela. Kunezinto ezibonakala ayizenza ezama ukusifundisa ukuthi ukukholwa akuyiwa amagama kuphela. Kufanele kubuye kubonakale ngani ngezinto ezisalayo esizenzileyo eziwubufakazi bokukholwa. Lokhu ke sizokubonga lapha sibonga khona ubufakazi bokukholwa nomsebenzi wokukholwa. Kubuyile nje umuntu esangena lapho ukuthi madodana ngeke niyazi into eniyenzayo. Niyazi ukuthi ninyathela endaweni okwanyathela kuyo umbishop wokuqala weDiocese yaseNatal. Niyakwazi ukuthi lo mhlaba nje bakuthiwa yiBishop Stowe umhlaba kaKholenzo. UBishop Kholenzo uBishop wokuqala weDiocese. Niyabona ukuthi ninyathela emhlabeni nasemlandweni ongakanani. Ninyathela emlandweni nizokwenza into endaweni yomuntu owaze kwathiwa ungubani ungusobantu ngenxa yokuthanda kwakhe abantu. Imisebenzi kaNkuluNkulu uthando lukaNkuluNkulu silibonakalisa nangakho basenza izinto ezifana nalezi ukubonakalisa ukuthi uNkuluNkulu akathandi nje thina sodwa kodwa uyabathanda umama nobaba uSokhela ukuthi bathe egugeni kwabo nizohlala lapha ePalace. Ngisho nami ngingahlala lapha ngingabi namahloko ngoba muhle lo muzi. Haleluya. Sibonga uNkulunkulu othintele izinhliziyo kuba babone ukuthi nifanele ukuthi egugeni kwenu nani ke nishibelikise nje. Bathi abanye belibele ukuthi nina nithi. Uyabona uNkulunkulu ubuhle bakhe yibo lo besibona lapha ngoba sokwenza ukuthi manje uma sibuka sithi uNkulunkulu siyakubona ke manje ukukholwa abantu bekubonakalisa nangezenzo. Singakhulumi nje ngomlomo. Sengathi uNkulunkulu anganibusisa nisahleli lapha. Insuku zenu nihleli lapha awuyezo akukho kuyobilisa manzi manje. Bathi kuphuma amanzi amnandi. Uginqike nje ebhavini. Yebo yaba ungaze ungavuka ebhavini. Ubumnandi lobo ngeli uyothe hamba ubaba nomama becabanga bathi hey nisibona nje sinje amadodana ebandla lasesheshi. Ngakho ke siyambonga uNkulunkulu mphathi sifunda uphi mphathi sifunda siyabonga nokuba ukuthi mayethinta amadodana
ukwazi ukucabanga ukuthi ukhona ubaba nomama ngapha bakhona nabanye kodwa uNkulunkulu ukhombe bona ukuthi akube yibona abasizakalayo. Siyabonga kakhulu sengathi uNkulunkulu anganibusisa amadodana uqhubeke lo msebenzi uye phambili uqhubeke ukubambisana ngalolu hlobo uqhubeke umsebenzi kaNkulunkulu adunyiswe yena yedwa. Sesizongena asikwazi ukungena sonke kuyofuneka kube khona nje ababili abathathu abambalwa esingena nabo lapha endlini. Sesiyawubusisa ke manje baba. Kukhona leliya vesi engifuna ukuba ngifunde lapha na eMahubeni. Ungahlupheki baba into zakhona. Yabona namhlanje kufike ngishiya indiza lapha. Ikhona nje lapha. Yenza umsebenzi wayo. Ungakhathazeki. Kukhona lapha na encwadini yamaHubo u127 othi umusi makade engawakho umuzi basebenzela ize abawakhayo. Athi umusi makade engawulindi umuzi umlindi wawo ulindela ize. Sisho njalo sithi uma ubungakhuwanga umusi makade lo muzi ukuzoba izeleze. Kodwa siyakholwa umsebenzi kaNkulunkulu lo ngabantu bakhe. Siyafisa kuba sobusisa ngazi ke ukuthi uba nomunye ozokwazi ukuhambisana nami kodwa ke uthe masithi siyakhuluma wathi umfundisi wenu wathi uBishop uyazi ngekhanda lenkonzo. Uzawudinga vumeke na akhombisa ukuyazi ngekhanda. Siqala khona lapha endlini eminyango. Ceba Themba sebuyavutha. Cela ubonge emadodaneni. Usizwa ngenzele lona la ekhaya lami. Wonke amadodana ngiyabonga ngithi inkosi nibusise. Egameni lenkosi. Ngiyathokozela ngiyekhaya elihleke manje. Ngiyasibongela. Ngiyathokoza kakhulu. Hayi sesiuqedile umsebenzi badodana. Umuntu angabuya agcizelele kuleli show baba lokuthi siyabonga. Siyabonga kakhulu. Amen. Mina ngeke ngathuka ngifika la. Ngimangala kanti ngathi wakusaqala kusajokisa uzokhela indlu. Ngangakholwa thawu. Thina bekade ngamandla kaNkulunkulu siyabonga selama amandla ndomo. Bonina nonke. Ngabafundi kunina nonke siyabonga. Ngeke sibuswe ngayo ukuthi uNkulunkulu sibone. Bakhe nisemtheni. Kuthi napa laba bantu. Lesasala kwazi. Esibese sontibese elehambile umkhulu. Elehambile umkhulu. Kithi elehambile ukuhamba mfundise ude lapha zolala. Hamba umkhulu. Sizobuyela ke siyabonga kakhulu madodana kakhulukazi baba Bishop siyabonga kakhulu ngomsebenzi osewenziwe umfundisi bonke urector wale parish yase St Christopher siyabonga magezi bafowethu mase sisuka ke la sesobuyela ke esontweni siyoqhubeka nenhlelo zonke zosuku ngoba siyesathi ukuzishifta kancane ngenxa yokuthi ke besenzela ukuthi siqale ngalomsebenzi uBishop bade kufanele asenze kufanele ukuthi awenze siyabonga abafowethu sobuyela esontweni sonke ngobuningi bethu siyabonga thank you very much.